Woza nendlebe ngize nendaba. Allegedly ngithi ake nginitshele nje, nginibhalele incwadi wema ANC ukuthi hayi ukuthi silela silele. Yebo, bakhona abalele, kodwa silele sonke. Thina abanye siphapheme. Zobaxhaphaza nje laba abanye, kodwa thina cha. Siyanibuka nje ukuthi nihlangene nabelungu, nicindezela thina ama South Africans amnyama. Hlangene nabantu bokuhamba, nicindezela thina nina ANC. Ngithi anginitsheleke namhlanje ukuthi one day people will revolt. What we did back during the apartheid days, we will do it again. Kinina nihlangene neda, nina ANC, nicindezela thina, nihlangene ngisho ne-judiciary. Ihlaze South Africa, nihlangene ngisho ne-judiciary, nicindezela noma ngawubani omnyama ozama ukuvuka avusa abanye abantu base-South Africa, ngoba nifuna ukuhlala nina umnotho ungakini. Nifuna ukuhlala nina nicindezela abantu bakini abamnyama, nihlangene nabelungu. Kuzophela lokho bese siyafana. Ngelinye ilanga abantu base-South Africa abavukile, abangalele emaqandeni, bazovuka balwe ne-ANC. I-ANC ngelinye ilanga izobhokwa. Niyaziwa ama-ANC ukuthi obani nobani abayi-ANC, nizobhokwa. Ama-South Africans azojikela nina ANC ngelinye ilanga. Angifuni ukukhuluma kakhulu ke kwanamhlanje, sifuna ukuhlangana sekuMkhwanazi, uNdongo, uShamasi, uMtubatuba. Siyohlangana njengamanje, siyoseka yena ngoba siyazi ukuthi nina nizomcindezela vele, niyizinja ma-ANC nonke, abaholi bakhona ngisho abalandeli bakhona, and history will judge you harshly nina ma-ANC, nina abalandeli be-ANC enijabulela ukubona umuntu omnyama ecindezelekile, ecindezelwa yiqembu lenu. History will judge you. Kodwa ngelinye ilanga sohlangana sama South African, ha, kuyoba amanzi phansi. Asizukunibhoka kanje, asizukunibhoka kanje. Ngcono ngoba niyazi kumnandi nje, ngoba niyazi kwawona lawo masosha eniwathembile ngalelo langa, niyobona ukuthi kushubile. Ave siyonibhoka, siyanazi ma-ANC, so besinibhokela lento ukuthi nina niseka abantu abasicindezelayo eSouth Africa. Sizonibhoka ngelinye ilanga, sosiqhumisa isibhaxu, akekho umuntu oyolala kwakhe, nolala entabeni nina. Asizukunishaya kanje, so nishaya ematekisini, sinishaye ey'timeleni, sinishaye ngisho ey'motweni zenu ngqo, sonivuthisa. Sikhathele thina ukuxhashazwa i-ANC yenu nina eniyivotelayo. Hambe nithi ANC, ANC, phatha Ramaphosa, phatha Ramaphosa, re o rata kaofela. Nizoke nimrate kaofela ke senibheke phezulu lo Ramaphosa wenu. Sikhathele thina ukuxhashazwa eSouth Africa, xhashazwa yini? Kodwa okwamanje sisasekumkhwanazi, siyi-South Africa. Ningaboni ngifake nje u-MK lo bese ngicabanga ukuthi ngikhulumela i-MK, cha. Siyi-South Africa nje, sisasekumkhwanazi nkosi yami. Kulento akayenzile enhle kangaka, wasivezela amaxoki, izigebengu.